Okay, this is part 2 omayelana nokulungiseka kwelindelane. So ama-leaders ke anikhohlisile emphakathi ukuthi iwona azonilungisela ilindelane. Ilindelane sizoyilungisa sonke sindawonye. Ama-leaders anikhohlisile mayethi anazi impendulo. I'm not here because I have all the answers, but I'm here because I have all the answers esiqalo sokulungiseka kwelindelane. If we die together. If we sigwiliza ndawonye. But ngine confident yokuthi siyakwazi ukubhukuda. So angiqale la, ilindelane ke silungisa kanjani? Let me start from i-foundation yezinto. As I said kule video yami yokuqala ukuthi into eyinkinga ngelindelane i-spirituality sakhona. So masilungisa i-spirituality sizokwazi to move forward. Siyazi ukuthi ilindelane ishawa i-poverty. Siyazi ukuthi ilindelane ishawa ama-sicknesses. And all those things akuzona izinto esingayikhomba ngomunwe sithi na inhlupheko. Nakuba ekhona ama-results adalwa inhlupheko, which is imjondolo nokuswelakala kwemisebenzi nokudla. Nakuba ekhona ama-results adalwa i-sickness. So ngizama ukuthi izinto ezishaya ilindelane izinto zakamoya are the unseen things, izinto esingayiboni ngamehlo enyama, but we do see ama-results. So ukuhlupheka it's a symptom yokuthi kukhona into wrong kamoya. Angizile ukuzoshumayela abantu benkosi. As I said kwi-video yami, ngizonitshela about how to fix this issue. I've made a study sayo yonke into sokuthi how to break a generational curse, because ilindelane ishawa ilonto, it's a generational curse. Omkhulu bethu ababephethe ilindelane, there are some things they did ezehlele kuthina zase zazoshaya thina njengengane zaselindelane. That's why inkinga yethi common. We have a common problem. Sibulawa izifo, sibulawa inhlupheko, impilo yethu ayindawo. It's because singabandawonye. But lokho asikwazi because sitshela ukuthi ukuba bandawonye kumayelana nesibongo. Kanti asazi ukuthi ukuba bandawonye kumayelana ne-altar esiphuma kulona, because sonke siphuma kwi-foundation kaBaba uShabalala. The word altar ilele esilibiza ngomsamo abantu abamnyama, because mase sikhuluma i-English nitshela ukuthi izinto eningazazi kanti kusayizinto enizaziyo. So before nje nginitshele ngezandla, ngithe wathi ngiqale nginitshele ngomoya, ngisuke emoyeni ngingene engqondweni mase ngigcina ngezandla. Kuningi esizokwenza okuthinta izandla. Siyazi ukuthi ilindelane inenkinga yezitamkoko ziyavuza everywhere. Siyazi ukuthi ilindelane inenkinga yamanzi. But though we have strategies okulungisa lezo zinto. But lezo zinto the reason why kulibele kuphazamiseka ukuthi zilunge, kunenkinga, kunama frustrations, it's because kunenkinga lapha kamoya nasengqondweni. So kamoya sizolungisa ngokuthi sibreak that generational curse. Ziningi izinto esifundisiwe ngazo abanye bethu aba-understand spirituality ukuthi how to break a generational curse. Angeke ngikubaleke kule video ngoba kuningi, kuzodinga ivideo yakho kodwa. But ku-common, noma ngabe ukholelwa emadlozini, noma ngabe ukholelwa uNkulunkulu, noma ngabe usonta kaShembe, i-generational curse ukuyibreaka kuyafana. Izenzo zakhona ziyafana. So ngizama ukusho ukuthi la angizile ukuzocwasa ngokwamabandla nokwama-religion because ngiyenzile i-research. I-research iyafana. Sonke senza ngendlela eyodwa. uNkulunkulu uyedwa. And uNkulunkulu ukhipha izwi elilodwa kubantu abahlukene. So izenzo zizofana. Le ndlela enenza ngayo kwaShembe manqamula isiqalekiso, ile ndlela ekwenziwa ngayo kubantu abasindisiwe, ile ndlela futhi ekwenziwa ngayo kubantu abakhonza amadlozi. So I'm not here to talk about religion nokuthi iphe right iphe wrong. I'm here to talk about ama-solutions okwenza ilindelane iye phambili. So I've realized something hiki ukuthi njengoba sishawa i-spirituality, i-spirituality siyi-cause yokuthi ingqondo yethu ishayeke. Ingqondo yethu ilimele. That's why sithatha ama-decisions are wrong. That's why silala
nabantu engafanele silale nabo size sithole izifo. That's why sicule ey'dakamizweni. That's why sithathe iy'nqumo ey-wrong mayelana ne-poverty size siyokwenza ubugebengu ngoba sifisa ukuba nezinto ey'thile. So ngikhuluma nawe umuntu omusha. This one is for you. Yababona abantu abadala. Abantu abadala sebehambile ijeni and abanye babo basifundile isifundo. But ngikhuluma nawe-ke ongakazi ukuthi kwenzakalani, o-confused, odidekile. Ingqondo yakho ngoba ingakwazi ukuthatha iy'nqumo ey'phusile, it's because i-spirituality sakho sifile. Umsamo wakho ufile, i-altar lakho lifile. So i-altar lakho malifile, vele impilo yakho izoba wrong. If your thinking is wrong, your life will be wrong. So ilindela njengoba iney'ngane ezamahlongandlebe, iney'ngane ey'thanda utshwala, it's because of spirituality sethu esilimaza ingqondo yethu, esenza ukuthi izenzo zethu, which is our hands, zibhede. I'm not judging you. I'm talking about i-youth ngoba i-youth uma uyikhuza noma uyitshela ngalezi zinto bayitshela ukuthi usuke uzobajaja. Angizile ukuzonijaja la, ngizonilekelela. Nihlezi nifuna i-solution. Mase umuntu esefika ne-solution, you tend to deny your solution because seni-comfortable kuleyo misery yenu. Senikhululekile kulokho okuhluleka kwenu. uNkulunkulu-ke uthi enough is enough. Sekuyisikhathi sokulungisa ilindelane. Njoba ngishilo ukuthi uSathane umdedelile uNkulunkulu uthabuse. Manje sekuyisikhathi sokuthi uNkulunkulu abuseke ilindelane. Ingane zethu yifile, abazali bethu bafile, obaba bethu bafile, imizi eminingi la ilindelane ayinabo obaba. Because abanye benu niyakhuluma but aniyenzi research. Mina I come here as a person oyenzile deep research ngelindelane for 10 years. I know some of you all will come here nizophikisa ngento oyicabange manje. Mina lento ingithatha 10 years ukuthi ngikhulume. So I know what I'm doing. So uNkulunkulu kubekile ngokusobala abantu benkosi ukuthi abantu bakhe babhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Akasho ukuthi sibhubha ngoba sinayo imisebenzi, ngoba abanye bethu sitshela ukuthi sisafarisha ukuthi asisebenzi. Mina ngazi abantu abasebenzayo but ababhubhayo. Ngazi abantu abanemali but ababhubhayo. Ngazi abantu abanawo amanzi ngoba siyithetha amanzi sishode ngawo but ababhubhayo. Yes, lezo zinto siyayidinga and zizolunga, trust me. I-strategy sakhona silula, kulula ukulungisa indaba yamanzi. So our biggest problem is the lack of knowledge. So sishawa ungazi. Esikoleni bakufundisa izinto wrong. That's why ufundile but awazi lutho futhi. So isiqalo nje sokulungiseka kwezinto ukuthi siqale sihambe siyolungisa i-spirituality. From i-spirituality singena engqondweni. Ingqondo siyazi ukuthi ikhuliswa lapha ezikoleni. So i-system yesikole i-wrong. I-system yokufundisa esikoleni i-wrong. Esikoleni abafundisi ngesimilo ngoba ne-life orientation ayikutsheli ngesimilo, ikutshela ngey'nkinga ze-society. But ayikufundisi ukuthi how to solve those issues. Okwangampela, angikhuluma okudlala. Because if isikole is doing a good job, ngabe ingane zethu azikho nje. Zifundile but yet ziyafa. So okusobala ukuthi i-answer ayikho lapha esikoleni. So there is another thinking ekumele sibe nayo. There is outside kule thinking lesicabanga ngayo. And by the way, asinayo inkinga yamanzi thina la emphakathini. Amanzi khona abantu abawavalayo because banamathenda amanzi. Angifuni ukukhuluma ngalokho. Asinayo inkinga futhi yezitamkoko. Abantu be-ANC basitshela ukuthi izitamkoko zibulawa yithina. Vele izitamkoko zingabuye ibulawa uba ngaphandle komuntu. Sina sibabekela ukuthi besilungisele iy'nkinga zethu. Iy'nkinga vele zikhozwa yithina. Yekani ukutshela abantu ukuthi ibona abakhoza iy'nkinga. Vele iy'nkinga izokhozwa abantu ngeyikhozwe iy'lwane. But sibeke wena as the more responsible one. So inkinga ilapho-ke bantu benkosi ukuthi kuzomela siqale sifundisane ngalezi zinto. Then we move ekwenzini. Ukwenza kulula uma wazi ukuthi wenzani. Ngoba inkinga yithi le asazi senzani.
Ingakho ama-leaders ethu ehlule.